sompaka kwasa ngingalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngingalele kusile sompaka. Mkhulu, sicela ukuthi wamukele abantu kuSolomoya TV. Ngiyacabanga futhi namhlanje sizoqhubekisa itopic yabalindi, Izazi, njalo mkhulu. Njengoba bosoyiqalile le topic Yezikhonzi. Yeah. Izazi, Yezikhonzi, Abalindi. Le topic mkhulu ngokuyi topic ejulile kakhulu ngoba isinika ifoundation yokuthi si understand ukuthi siyisizwe kungani sikuyile ndawo esikuyo as a society. Isilungu sisho kanjalo. Mkhulu, ngizocela uqhubeke wenze upart 2 kulesihloko lesi njengoba sengizibalile lezinto ezintathu. Ngiyayibona le topic futhi nayo ijulile khona la iyakhona. Futhi ngiyasola ukuthi mhlawumbe izoba nayo no part 3. Ngicela ke mkhulu ubulise and sizocela abalandeli bakho bangakhohlwa ukushare, ukulike, ukusubscribe ukwenzela ukuthi i-channel le ikhule ikwazi ukuthi ifikelele ebantwini abaningi. Futhi abantu abafuna ukucontact mkhulu inamba izovela lapha eNzansi. Ngicela uqale ubulise mkhulu. Ngiyanibingelela nonke. Ngibingelela isanusi ke ngiyanibingelela. Umhlaba wonke nje ngiyabingelela. Ngibingelele kubo bonke ke ababukeli beSolomoya TV. Ngibingelele kwaba commentayo nakubo bonke futhi laba abalikeayo nabasharayo futhi nabasubscribeayo futhi ngokunjalo. Niqhubeke ke nisubscribe la. Sizokhuluma ngezazi, sizokhuluma ngabalindi, sizokhuluma ngezikhonzi. Ngizogxila kakhulu kwezikhonzini kakhulu. Ngizogxila ezikhonzini. Umhlaba lo isikuwo singabantu abamnyama thina. Sisonke. Singabantu abamnyama singehlukene ngabuhlanga noma ngalisiko lethu. Singabantu abamnyama. Ukuhlukana kwabantu abamnyama bashakazwe isimo sokufika kwabezizwe. Sibheka kakhulu ke ukuthi iAfrika ngoba iyizwe lingaka nje. iAfrika iyizwe lincane kakhulu ukuthi iAfrika ingakhona ukuthi imumathe bonke laba bantu abasuka emazweni aphesheya abasuka kuphi basuswa yini abantu emazweni abo beze Afrika kangaka. Yini lena yenza ukuthi abantu besuke le emakubo beze la. Sizothula ke silandele konke lokho ukuthi kwenziwa yini. Siqale nje kwiAfrika. iAfrika ingumhlaba noma ingumama wamazwe onke. iAfrika ingumhlaba noma ingumama wamazwe onke. Onke lamazwe la eEurope, eAsia, eAmerica badlala iAfrika. Okukutshenayo ukuthi laba bantu badabuka kithi noma badabuka kuphi khona la eAfrika. Bonke ama-China, amaNdiya, abelungu bonke bayinzalo yani yendle emnyama, bayinzalo yomuntu onjani omnyama. Ingakho kuze kufika lapha esigabeni sokuthi bona basitshene ngokuthi uma usuka akwesithi eZimbabwe noma eMozambique bese bethi uli foreigner. Kahle bona abantu abangama foreigner yibo laba abasuka phi emazweni la abo Europe, abo Asia, abo America, Australia, kuphi yibo abantu abangama foreigner ngoba basifice simuntu munye, simlenze munye, sinkulunkulu munye, simoya munye. Basifice sihlangene. Angithi uyabona umhlaba urawundi. Njengoba urawundi nje bafike bafaka ama-line awu2 bona. Bafaka i-vertical line, bafaka i-horizontal. Bawahlukanisa.
lobubuntu lobubunkulunkulu bethu noma lobubunye bethu. Ngoba ngithi bayinzalo yethu okusho ukuthi baphuma kumuntu oyedwa. Sonke siphuma kumuntu oyedwa kodwa manje sase sehlukaniswa. Umhlaba uthema usihlukanisa, uhlukana phakathi umhlaba. Uthema uhlukana phakathi. Babekwa abantu kwathiwa nina ngoba ninebale nje. Ninesimo esinje sokuphila kwenu. Niyohlala eAsia. Nina eninebale elinje, ninesimo sinje nezindwele ezinje, niyohlala phi? EEurope. Nina enebale elinje nesimo esinje sokuphila kwenu, niyohlala kuphi? EAmerica, oAustralia. Iziqhingi nazo zonke lezo Australia lapho. Kodwa bayakwazi ukuthi basuke bonke. Basuke kuphi? Emazweni abo beze kuphi? Beze Africa. Okukutshena ngokusobala ukuthi bayinzalo yani yomuntu omnyama. Bayinzalo yomuntu omnyama. Abacwaningi-ke, abacwaningayo, ngoba mina anginalo ucwaningo, angikwazi ukucwaninga mina. Ngilalela nje lokho kusuke kushiwo umoya bese ngikhuluma khona. Abacwaningayo-ke banalo ucwaningo lokuthi kuqale kwazalwa India, kwazoba iRed India, kwazoba iChina, kwase kuzophuma umlungu. Laba abantu laba ngingababiza mina njengabantu abazalwe baba nomqondo osheshayo njengani njengengane esuke njani ipremature. Ngoba mangithi bangama premature bona kunezinye izinto ezingekho normal kubo uma bezalwa yini umuntu omnyama. Ngoba naseyilwaneni sinayo lento yokwakheka kwezilwane ezithile zisuselwa kwezithile. Sinayo lento yokwakheka kwezilwane ezithile zisuselwa kwezithile. Sizokwenza nje umzekelo. Senza umzekelo ngembuzi noma ngenkukhu. Inkukhu ithathwa kuyimpangele. Kunale nyoni le yasesigangeni le egijima kakhulu inyanga nezangoma ziyayisebenzisa mazenza umbhemiso wokuhlola. Zisebenzisa unyawo lwempangele, ziligaye nobuchopho bakhona. Ziligaye ithambo lakhona, zilifake embhemisweni ukuze umuntu akwazi ukwenzani ukulalela ini umoya noma akwazi ukuhogela, akwazi ukushesha bambe. Ilapho ke indaba. Kwase kuthathwa ke uzubone nje ukuthi umuntu omnyama ujule kanjani. Wakwazi ukuthatha leyo nkukhu leyo yesigange, wakha inkukhu yani yesintu okuyinkukhu esiyisebenzisayo manje. Kwaphinda futhi kwabakhona isimo esiba naso sokwenzani sokwakhiwa kweingulube isuselwa kuyintibani. Unentibani ingeyemvelo bese kwakhiwa ingulube. Kunola mthuthu osuselwe inkukhwini zani zesintu lezi zasemakhaya. Besike nayo ke inkukhu thina. Inkukhu besinayo ngokuthi ibiphila esigangeni thina nezilwane besiyinto eyodwa siyimvelo. Safika sahlukaniswa nemvelo ukuze ingakwazi ukusithobela, ingakwazi ukusirecognize ngokwesilungu, ingakwazi ukusikhumbula imvelo. Safika sahlukaniswa nayo, sathathwa safakwa emalokishini, sathathwa izilwane zafakwa eqiwini, kwavulwa imigwaqo, kususwane njalo imvelo ukuze thina sibe njani, sibe disconnected, singaconnect. Ngiyalapha ke kuthelini izikhonzi zivela kanjani? Izikhonzi zivelaphi? Thina ke abantu abamnyama besingabantu ababekholelwa kwimvelo futhi besingakholwa, besiphila ngayo imvelo. Besiphila ngayo ngesilungu ibika bloodline, besiyiphila imvelo. Manje kwafika izinto ezenze njani ezidisconnectayo nani nemvelo. Ngoba ngikhuluma nje ngani ngesehlukaniswa ukuthi sehlukanisiwe, kwathathwa izilwane zayovalela eqiwini, kwathathwa abantu bahlukaniswa, kwathiwa wena ungumXhosa, kwathiwa wena ungumZulu, kwathiwa wena ungumSuthu, wena ubani Tsonga, bonke bahlukaniswa, kwahlukaniswa. Sehlukaniswa yini na? Sehlukaniswa ukufika kwabezizwe. Ukufika kwabezizwe
mhlawumbe besingahlukana einhlamvini esiziphimiselayo ngoba asiphile endaweni ezifanayo. Nendlela yokuxovana kwethu iyona edale ukuthi bese kubaleka ini ulimo kushintsha izinhlamvu esiziphimiselayo. Bathi mabefika bafika basebenzisa lokho. Sinakho ukuthi ke vele siqale sahlukana bengakafika abamhlophe. Sahlukana ngokufika kwabantu abade noma ngokuvela kwabezulu noma kwabaphezulu laba abakhula bephezulu. Ngishulele lapha uthola ukuthi uyakwazi ukumphupha lo muntu omnyama omude. Wavela ezulwini lo, wavela ngombani. Wavela phi? Ezulwini, wavela ngani? Ngombani. Uma kufika bona, bafike bongamela. Bakha ubukhosi, lento okuthiwa ubukhosi. Kwathwala abaqhamuka phansi. Okuyingabangoni, abaqhamuka phansi. Okuyibona abaqhuma kuphi phansi njengani? Njengezihlahla. Baqhuma phansi njengani? Njengekhowe. Baqhuma phansi labo bantu labo. Ingakho babona benjani? Bebafishana. Ngoba bangabokuvela kuphi? Emhlabathini, baqhuma emhlabathini labo bantu. Kukhona bezulu abehle ezulwini. Laba abakhula bebebade, laba bavela benobukhosi, babona ubude babo, babona ukuthi ngoba ngimude nje, laba abangaka lapho. Bavela kunjani? Bayibona benobukhosi, baqala ubukhosi baba khona. Waseqala ke kusekuliwa. Waseqala sekuliwa. Laba bangona abafishane. Laba bangona abafishane bebengenampi. Bebengenayimpi. Bebengenakona. Bebengenasono. Bebeyiphila imvelo ngoba ngisho bezoyibulala bebeguqa phansi benzani? Beyicele. Kwangumnini. Becelani? Imvelo. Kwangubani? Kwangumnini. Bathe mabevela laba bade beqhamuka beza nobukhosi babo. Bagudluka. Salokhu ke simixeka ke noma kuphuma inhlangano kuzaleka abanye. Kwalokhu ke kwakheka laba bantu ngokuhlukahlukana kwabo. Ngokuhlukahlukana kwabo ngokumixeka kwalaba abantu abade nabafishana. Abaqhuma phansi nabenzani? Nabehle ezulwini. Kwaba ukumixeka ke nokuhluka kwemiqondo yethu, ngokuhluka ke kweinhlamvu esiziphimiselayo, ngokuhluka kwezinye nezinye izinto esithi zilusiko noma zilisiko. Zehluka ke lapho. Base befika ke abamhlophe, bafika bangenaphi? Bangena lapho entubeni yani yokuthi kunobukhosi. Ngoba laba bangoni bebengenabukhosi, bebemuntu munye, bebebambene ngezandla. Mhlambe uyayibone ngelinye ilanga makwenziwa lezi zinto zabo zeyithombe beveza abantu ababambene abakhandeni isekele, bakhande umuntu munye, bakhande umhlaba munye. Okutshengisa ukuthi yilapho imvelaphi yomuntu noma yesiko lomuntu eqhamuka khona. Ayipheli into yomuntu noma umuntu akafi. Uyedlula. Adlulele phambili, ahambe asekulate njengomoya kanje azagcine ebuya la. Umzimba ube musha kube yiwo omncane nomusha, bese kuthi umphefumulo kube yiwo omdala. Umoya uyohleza umdala. Kuyo yonke into, umoya yini? Yiwona omdala. Bafika ke abamhlophe bangenaphi? Bangena ngobukhosi. Ngoba zonke lezi zinto zepolitiki eziqhamuka no president ini zisuselwe kule yanto yobukhosi. Ukuthi baficeni? Bafica ubukhosi. Base besenzani? Ngoba amakhosi benzani? Ebekhonzwa. Bekuzikhonzi zani zamakhosi. Ebekhonzwa amakhosi, ebethotshelwa, ebeguqelwa. Bafika basebenzisa lezo strategy. Wena usungazuyitshela ukuthi lokhu kufike nabelungu. Bakufice kithi singakusebenzisi noma sithi masikusebenzisa singakuboni ukuthi kungaze kudale umonakalo ongaka. Bafika bakusebenzisa lokhu bukhosi. Bakha imisebenzi, bakha imfundo, bakha iBhayibheli, bakha amasonto, bakha zonke lezi zinto ezisiqhelisile kuyimvelo yethu. Besebenzisani ubukhosi, ukuthotshelwa, ukuthi bona benze njani? Abathotshele. Yini na ke ebasusele kwela kubo
noma emazweni abo beze la eAfrika. IAfrika ifana nebele enganeni. IAfrika ifana nani? Nebele kuphi? Enganeni. Iyondla. IAfrika engumondli wani weintandane. Okusho ukuthi laba bantu abasuka emazweni abo beza la eAfrika bazintandane, bazilambi. Bazokwenzani? Bazela eAfrika ukuzokwenzani? Ukuzoncela kubani? Kumama wabo. Obani? Motherland. Umhlaba wapi waseAfrika. IAfrika inothile. Ukubanthiwa siyakwazi ukuhlangana sibe munye eAfrika. Siyakwazi ukuhlangana sibe njani? Sibe munye eAfrika. Ngaba yikho yonke lento le. Ngaba yikho yonke lento lena yani yokugula ngezifo ezingaka, yokuduka ngemimoya engaka, yokucindezeleka, yokukhonza. Kodwa ke ngabe ubukhosi bukhona. Ngoba ubukhosi ngibuye ngibuke ngenye indlela bokuthi ibona obubukazi obebekwazi ukulawula isimo sokuthi izinto zihlale zisesimeni sani semvelo. Ubukhosi. Kodwa manje futhi bufika babulala lobubunye. Lobu buNkulunkulu bukaMvelinqangi bufika babulalane ubunye. Lobu buNkulunkulu bukaMvelinqangi. Ngoba mawuthi uzobuka uzuzubona ukuthi impilo yethu iqale iphi. Uma uzobheka amakhoyisane ahlala la. Ufike wena uzowabangisa la, asuke la, awalwi nawe, ngeke azalwe nawe. Asuke la ayokwakha la. Ufike wena uwabangise la, asuke la ayokwakha la. Ngoba awayifuni lento yokudukiswa. Awayifuni lento yokususwa kuphi? Kuyimvelo. Awayifuni imfundiso yesilungu. Awayifuni loluphucuzeko. Banye abantu bathi sisivilized siphucuzekile. Abayifuni lento yokuphucuzeko. Bafuna ukuphila lempilo le yemvelo. Okuyiyona ebiphilwa obani? Okhokho bethu. Lapho elahleke khona ke. Ilahleke lapha mase kufika komkhulu bethu nobaba bethu. Ilapho elahleke khona. Uyibona imimoya ivuke kangaka nje. Ivuswa isimo sokuthi okhokho sebebuyiswa ukuthi bayabona ukuthi izwe labo liyalahleka. Sebe nendlela yoshintsho lwemimoya ukuthi baxhumane nathi ngani ngemimoya ukuze babuyise le yanto. Yani yendlela yokuphila yanini yakudala. Baveza amakhambi, basifundisa ngamakhambi, basifundise ngendlela izinto okwakuphilwa ngazo ngoba sidukile manje. Sidukile iAfrika idukile. Idukisiwe. Basuka ke abantu emazweni abo bazokwenza bazoncela kuphi? La ebeleni lani lika mama. Umuntu ongumama lo umhlabathi. Umuntu ongumama lo umhlabathi. Umuntu ongumama lo emhlabathini ngoba konke sikuthola khona. Konke sikutshala khona. Konke kumila khona. Kuphi na? Kuwo nomhlabathi. Uzothi omunye yini kuthiwe umuntu wesifazane uyamukela. Ufana nensimu. Uvula umsele, utshale imbewu. Wenze njani umhlabathi? Uyayimukela imbewu. Ufana nani? Nomuntu wesifazane. Uma esesimeni sani esocansini. Umukela imbewu yomuntu wani wesilisa. Umukela imbewu yomuntu wesilisa. Okusho ukuthi umhlabathi ungumama. Ngoba mawuvula umsele la uzotshala uyayemukela lembewu bese iqede yenzani iyaqhuma. Uyayemukela lembewu iqede yenzeni bese iyaqhuma lembewu. Ziqhumile ke zonke izinto eziqhamuka kubani? Kumama lapho esenza njani? Esincela khona. Lapho esidla khona impande, sidle khona amafruit aqhuma emhlabathini. Uyena mama. IAfrika inayo yonke umsoco nazo zonke izakhe zomzimba eyikuphi? Eyisemhlabathini.
ingakho laba abantu besuka kuphi besuka emazweni abo beza kuphi beza la beza kumuntu owenza njani owabazalayo noma owabenzani owabakhayo lezi zizwe ezokwakhiwa zakhiwe abantu abamnyama izizwe zingezani zingezokwakhiwa zakhiwe njani zakhiwe indle emnyama ingakho zibuya zenze njani zize la umama wabo owabe njani owabazalayo ingani ke ngisho njalo unengane wena ingane yakho ukuze idle kumele wenze njani wena uvuke wenze njani uyosebenza noma ngabe uyolima noma ngabe uyokwenzani noma ngabe uyozingela ukuze lengane yenze njani idle kumele wenze njani wena kumele uyosebenza kumele uvuke wenzeni uyosebenza ingakho kuvela leli gama lezikhonzi ngoba izikhonzi abasebenzi abantu abanjani abasebenzayo besebenzela ini ingane zabo abelungu siyabasebenzela abelungu siyabasebenzela bayini bazi ingane zethu basuswe indlala phesheya beza la bona bafuna ukuthi mase befika la bengabi abantwana bafuna ukuba wonkulunkulu kithi kuphinde kunjalo befuna ukuziphakamisa bona bazenze into abangesiyo mase befike la siphinde sibathobele ngoba thina sinomoya munye sinenhliziyo enhle sinenhliziyo yobuntwana abathwa abantwana abantwana sinenhliziyo yani yobungane sinenhliziyo yani yobuntwana uthi uqale ekumoshe lo muntu ethi mayekumosha eqeda ukukumosha mhlawumbe umshaye uphinde kuzwele kuwe uthi uzophuma igazi njengami nje lo muntu uma ngenzani ngiqhubeka ngimshaya noma ngimbulala kodwa yena unobulwane phakathi ingakho bafika ngokulwa ingakho futhi uyibona inyanga zithi mayisebenzisa ilokuzana zididiyela amakhubalo bese yifaka amafutha uyabona amafutha amhlophe nomlungu njani umhlophe amafutha wathola esilwaneni okusho ukuthi umlungu yini ingakho uyisilwane umlungu ngoba ufike ngani ngokulwa isilwane ngokulwa uyisilwane ufike ngani ngempi ngokulwa webona manje ingakho babona nje abantu inyanga noma amagedle ethathani amafutha enzeni anza amakhubalo ngoba amafutha siwathola ezilwaneni enahlanganisa amafutha ani ezilwane elifutha linjani limhlophe sithi laba abantu abanjani abamhlophe ifutha linjani limhlophe okusho ukuthi kuye kwenye ileya yomuntu kwasuswa lele emnyama kwasuswa ile elandelayo kwasuswa lenenye futhi le kwazosuswa yokugcina kwasalana ile emhlophe yani yamafutha ingakho bengakwazi ukuphilela ngini abakwazi ukuphilela ngini ngenxa yani yesikhumba sabo bathathwa babekwaphi babekwe eEurope ngoba umhlaba wakhona nomoya wakhona uyakwazi ukwenzana ukubamukela uyakwazi ukubamukela ngokuthi bayalamba le kuyalanjwa lapha ayikho impilo umama wabo ukuphi ula eAfrika ukuthi wena ubenzeni ubasebenzele kusile sompaka kwase ngalele kusile sompaka